Sanibona nonke bathandi bohlelo luka Dr. Mnguni TV umelaphi wendabuko. Bafowethu ngiyabingelela. Obaba omama intokazi zonke abalandeli bami bakithi abantu abaphiliswa izinto engiyikhulumayo. Ngithanda ukusho namhlanje ukuthi ikhona into esibhidliza imizi. Ikhona into esihlakaze imishado. Ikhona into esiqedele abantu amathuba omsebenzi. Kukhona into esiginqe izimoto. Ikhona into esibulele inkomo esibayini. Mazike zaba u5 une kufa eyodwa noma ezimbili kusale 3. Mazike za u3 kumele kufa eyodwa kusale ezimbili. Lento engizokhuluma ngayo namhlanje ibizwa ngokuthi idlozi lezizwe. Idlozi lezizwe. Idlozi lezizwe lingena ngokuthi kusuka umuntu aye emathuneni. Afike emathuneni umuntu akhombe ithuna noma ngabe likabani ukuthi nali ithuna uzosebenza ngalo. Afike lapha alimbe ithuna noma anikele kulo, anikelele wena ukuthi ngifuna usibani umenze ukuthi ngikuthenga ngale mali. Bese umoya waloya muntu uyasuka ufuna wena uyozukuthola lapho kuthola khona umoya lo muntu sekunamathela. Mase kunamathela umoya walo muntu usuzokwenza le yanto eshiwo ngalesikhathi kunikelwa. Uyaqeda lapho lo muntu usezoqala ke manje ke akushaye ke manje ke akazokushaya ngempama akakushaye ngesibhakela kodwa uzokushaya ngezinto zakho ozenzayo. Uthabathe uyahamba bethe abantu isilwane ususe singasuki. Uthabathe uyahamba kuthiwa wazala umbethe ukwenze lokho kufane. Usabathe uyahamba kuthiwa ubangazidalo. Uhambe komalume uthi ngizobuyela kini bomalume noma uhambe ekhaya kini kufane. Uthi hayi ngithakathiwe ngcono ngilahlwe nginomoya omubi kufane. Uzuthola abantu abajulile abazoqala phakathi indaba yakho bekutshele ngayo bethilalela ke ndoda. Njengoba uhlupheka kangaka nje na wena unedlozi lezizwe. Kwathatha umoya womuntu wazofakwa la empilweni yakho. Ingakho kunje bese kufanele indlela ke manje ukhipha lo moya walomuntu ngoba uhambe wahamba abantu wangabanjwa lo muntu ophila kuwe. Okuwumuntu ophila kuwe futhi useze wagcila egazini lakho. Konke wenzayo uyakuphikisa. Okuyinto futhi engenza ukuthi ugcine ufake ubuhlalo ezandleni, ufake umiyeko, ufake amabhayi uphathe ishoba ngoba ufike kumuntu wakutshela ngezinto ezenzeke empilweni yakho wasethi yidlozi. Waphinde waya komunye wathi umzimba wakho wenza nje kwenzeka kanje unedlozi. Ubone ukuthi hayi labantu bashinto odaboka ngiyothwasa kanti awunalo idlozi wena. Unedlozi lozizwe kusukela uyamuntu othengiwe wazofaka empilweni yakho. Ngeshumi nje noma ngo2 zaphethe izinto zakho. Okungukuthi kokunye ungaze ugcine usuwumuntu ozonda umndeni, ozonda abantu ukuthi hayi sibani bayangithakatha. Kanti awuthakathwa. Kunalokho ubulewe. Hayi ngoba uthakathwa umndeni, ubulewe umuntu wangaphandle. Izimo lezi ezikhona ke engicela ukuthi umuntu aziseshe, umuntu azibuke ukuthi impilo yakhe injani. Akukho la ngasaboni kahle khona. Uma engaboni kahle ke yini isizathu? Izathu mawuyilesa ngesishoyo thola indlela yokusilungisa, thola indlela yokusivala lesi simo ubhekene naso ukuze singasaba khona izinto ezikubambayo. Sikubambe zikudedele ingene einganeni zakho. Uthi wena eyikwangcono kumina vele sengizofa. Kanti hayi lento siyobamba ingane zakho. Imbamba umuntu ile kuthiwa nobaba wakho wayephethwe lesimo waze wafa lento ingalaphekanga.
So ezinto kubalekile ukuthi mawuzenza noma zenzeka kuwe ungayicabangeli wena kodwa cabanga uzicabangele nobazalayo ukuthi uma ngishiya lento inje izingane zami zizoba yini kusasa ngoba mhlawumbe zizoba nawo amandla okulungisa lento wena ube nenhlanhla waba namandla okulungisa isimo sakho. Abantu abaningi ke abakholelwa ezintweni njengalezi sikhulumayo. Uyathi umuntu hayi mina ngiright kanti isondo leli impilo akekho umuntu oyaziyo ukuthi kahle kahle impilo ihamba igciniphi. Sonke siyayifuna impilo. Sibonga makusile ukuthi namhlanje kusile kusekunje ayikusasa kaze kuzoba njengamanje ngikhuluma nje angazi kusasa kuzobe kunjani. So kuhle ukuthi makukhona into engahambi kahle bese uyayisukumela bese uyayithanda ukuthi ayicha angiyithathe lento ngiyilungise ngiyivimbe ingaphinde yenzeke kokunye bese uthi wenayi mina ngoba ngumntwana kaNkuluNkulu ngiright izinto zenza ngomthandazo mina mangiye esontweni ngiba right nalapho awukho wrong inhlanhla leyo futhi kuyisibusiso ukuthi ma izinto zakho zenza ngomthandazo zenzeke kodwa inkinga abakulandelayo mhlawumbe bona bazohluleka ukuzenza ngomthandazo. Kudingakala ukuthi kwenziwe ngesintu nangendlela yomuntu. Ngisho lokho ke bathandi bohlelo lwami ibambeli lapho masosha nani maqhawe ngizothi ngomhla ka 28 nomhla ka 29 nomhla ka 30 ngizobe ngise Witbank. Ngiyacela wonke umuntu ose Witbank noma useduze ne Witbank noma kuphi usondele 28 nomhla ka 29 nomhla ka 30 ngise Witbank ngizobe ngisebenzela nje khona ngomhla ka 2 May mhla ka 2 May ngizobe ngise Soweto Emden South 1625 Mukwena Street. Bonke abantu bayazi ke abaseSoweto angilezi iphutha uma ngisho idate ngisuke ngikhona ngempela. So ngiyacela ukuthi sakuhlelo liqondile lokuthi abantu abangilandele ku YouTube abantu abangilandele ku Facebook lapha ku Facebook niqaphele kunomuntu lapho obhizi oyibiza ngami ofaka izithombe zami lapha bese efaka enye number ningayi ke lapho kuzobe ngesimina lo mina ngine number ezimbili nazila ngaphansi engicela ukuthi nisebenzise zona umuntu ophosana imali ozonenzela imicebo ozonenzela ini anowazi this giving less. Ngiyabonga kakhulu ngiyandithanda iqanibusisi.